Day balo. Day 3. Yabona ngeke ngeze Amkhazi yini sibila. Hey mfowethu kunama-snap kayi kakhulu. Kunama-snap kayi kakhulu. Cha ngiyabona ukufike ngilandela sasemaboxini. Day 3 sila. Yeah, Day 3. Oh, goodness, man. Sijubule. But Iyona into eyenzayo le. hayi yona into engenzayo le. Sijubule buka ngizwakile yonke lento phezulu. Manje yini ngempela Sijubule umsebenzi wakho la? Mphathi kodwa ngicela kahle. Yekani ubeka amabhokisi phezulu. Sijubule, mina osebenza nomngweni. Awuboni kufanele ucabange ukuthi uzokwenza njani ukuze ufinyelele phezulu. Mphathi ngizozama ukwenza iplan. Ngeke ngikwazi ukuthi ngifuna abantu bazongcwatshwa la ngenza yonke into la wena uhlulwe nje ukucabanga ukuthi wenze njani clean. Ngimoshana nezinto zami futhi. Nice one. Alright. Sinaqala awufuna uqala iframe. Ngisondela. So right up. Phezulu. Planning. Ikhona into engishoyo. Yeah, into ongayisho la uphuma nje yeah, yikho le ama-fridge a-ends then ngashona le. Yeah, come on and then uyaphuma. Awumthandaza Le choreography. Yescene. Choreography. And then usuku uhamba. Yeah. Umfana wasikhosana ngasho nje ukuthi ukumeza abantu bamkhulisa abantu abasafa akusenzeki ukuthi ngiyenzele kuyacela ukuthi ngiyangena TikTok hayi mphathi okwamanje sike sifocus ebhizinisini okwakho sobe sikubonile lethi. Nice one, cut. And then one last scene, the name of boxing is complete. Asjomburu. Awuzazi indaba ezimnandi. Hayi mina ngiveze kuneyindaba ezimnandi. Hayi awuzazi ngeke lezo senazo. Ngizothi Okay, asibuyele ngapha. Khona ifoni. Oh. That's pretty. Nginakhona ilo i-relax This is for choreography. So ngayicala kanje vele. Sesingamfaka i-light nje la cause imali izofuna ama-extension yonke le.
Ngabe khona omaziyo. Ngoba khona amaziyo osezofa. Yeah. And then kulesithathu ngabe khona omaziyo osezofa and then ila uqhamuka khona bamhla kahle somphazamisa. Hey, Stumbula le nto izosiqhatha nabantu yeke le nto ama TikTok. Ngabe usufuna ukufa inkinga awathole amakhazi uwoze edlakazi ngabe usufile inkinga awathole amakhaza It's a rap, Nana. Sisahamba. Off to the second location. Yeah, tanko. Mina ngazi kunenkinga la. Ngizoyixoxa kahle. Aish. One kid. It's a rap. Second location. Done. Second location. Coming. Dank. Zaza wena. Kuza kanje. Asesekushubile masisho kanjani. Bazosho njathi nje Thando ngishama clip amancane. Hayi utsemtshela ngisendele. La utsemtshela ngicela ushaya. After the final abaphethe King Beta athebhe into ngene Ufuna isikini sirazambe sports sathi yini. ngafika sportsini angifuni nje ngifike shaya umoya. Nami ungiveze baba. Ubafo la uthi unemonologue erate. So ufuna ukungishayela into efast nje mhlawumbe mawukuthi uyayithola irole abonza ayikho into engeke ihlangane fast aphume esipanini. Bafo ungishayela. Hayi. Bafethu benze ngamanje phethe umsane reze. Ireze ngiyabacaba mfethu kahle. Umuntu ungifake lapha ngiphethe imama yabo. Sure. Mina ekusane mama. Sure. Yiwe kanje futhi angabi yedwa mhlawumbe more than 5 2. Okay, akikunikeza iscenario. Ufika la kumina ngiyicustomer elingafuni ukukhokha. Okay, and then ke improviser ungenzele monologue from lapho uzodila necustomer elingafuni ukukhokha. Ngizokunikeza uline oqala and then we take it from there. So. Hey bafo ngathi amakhadi ngiwashiye endlini. Hayi ngeke bafuna ukushiya amakhadi endlini mfethu. Kanjani ushiya amakhadi manje endlini? Ngithatha ke le moto. Thathi imoto straight. Uhamba ngonyawo. Uyachetha direct ngifuna ukumbamba kwevideo. Uyachetha. No ngishakile kunjani amalanza. Sayizi message ngena la bese. Awutoshani ngabe usocializile nto. Lenze kayingagcweli ithi kanjani? Jamba? Ngiyakwazi. Ngiyabona ukuthi igwebu lishonile. Ngayixukuza. Usuka futhi lapho ubuyekisi uyongifuzela lapha engandini ufuna ukukhiphela amabhathana athi lapha ususe kunokhulu okukhona lapha sezwana Nokwanda uchaza ngesilebe mina. uyislave eno uzoyenza into engifuna ukuyenza ngasho ngase ngimemnandi nasengenele lapha Ngisazodla kuqala komande ngiyo. udlile izolo hawu Izolo lokusuku phela. lalela ngiyozumosha ukudla kwendida yami ngeke ngiyenze into baba Nokwanda kadini kilakho. bese bangona kwanda Okay. Bune alarm ikhala angazi yaba kulokuthi likhona. Sikhambile kodwa ngenzeni. Ya buyona. Okay. Yeah. Ungifake sifele kuseni ngifike ngijule ngisini and then hayi bo ngiyakutshela kusehlala la. Ngiyakho.
Okay, let's put energy. Yeah. Okay, ready when you are fast. Yes, in 3, 2, 1, action. Awu, bafiswana. Firma firela. Mapayipi boy. Hayibo. Imali wangathi awuneme nje. Imali futhi. Wabambonaphi umuntu ekorobha isitubu ngoba ngabuthela amanzi la ubambela umshayeli. Kwenzekana wena? Hey, friends, Bemi. Angidlali ningani lokwazi. Kanti wawambonaphi umuntu ekorobha isitubu ngoba phela wena gazi lapha ngabe uthatha amanzi utshijela amanzi alethiphu la uhlikihle ngomshayeli. Kwenzekalani phela? Action. Asikwethu umnyama suku ujulukile uthe bayazoshintsha ngisho. Ngene nokwandi wena uma wakho lana lizilanga lingene ey'nqeni. Lo muntu wakho isekhala angizoshayela wona umthetho ukuthi ngivuke nini. Ngithe mina musa ukungibiza ngonokwanda angisiyena unokwanda kwena. Angeke kuzoba khona ingane ozolala lizilanga lingene ey'nqeni mina kwami. Cela ungivukele izitsha zikulindile ngale kheshini ungashela izitsha. Mina ngiwasha izitsha? Amaphela. Kukhona omunye umuntu engikhuluma naye la? Awungivukele. Nokwanda angazi noma uzobhema insango kodwa uma ukuthi ubhema wona iyahlula ntombo. Yazi uzokwenza izinto zibe lula ngiyotshela ubhili. Angazi kahle. Sibukwanda. Ngakhuluma nafunde sokuthi sosuke bayigcineni. Okay, mahlose. Okay, in 3, 2, 1, action. $1. Speeding. Angazi location esingakele kodwa sisakhala. Sure. Roll camera. Rolling. Stand by. In 3, 2, 1, action. How's it now? This is a vlog, eh? So tired. Why are you tired, eh? Long day. It's a long day. Ithini brief kanti Yeah, kade ayibonakele kakhulu manje we pushing. Kube But yeah, we're almost there. ziyakhala.
awukhethe yena. Umkweleta yini? Hayi, mina ngiyabothokoza ngitshela umkweleta ngoba ngikusamkhokhela. Yebo, noma ngabe isizungu. Yebo, mkhosi. Ushintshe ibhedi. Hayi konakele. We're pushing. Hayi namhlanje kuyovalwa late. Siyovala ngobumnyama. Kubi. Nangu ubani nangu. Akathumele umjitaze kuyena. Okay. That's all. Ayishubise amapayipi useze shayihambe. Ayishubise. Yazalike la mali. Ngombona nje. Ayikho. Mike. Ubone intutsi. Sekuyahlangana. Qala phi mina? Uzobe uqhamuka ukufika nje phambi komnyango ngisenzele ukumgcoba nje uflower. Okwamanje ngawuhlala. Nilenzani ihlase manje? Inika. Nilenzani ihlase manje? Inika. Lenzani ihlase? Hola TikTok. Okay, angingenile emehlweni. Okay. Danke. Lenzani ihlase? Uyabona ihlase kanje? Uzoyengisa. Ihlase libalenzisa lama TikTok challenge after. Okay, baba. Ungeza kasami. Uzokuphuma la ngaphakathi uyafika umama wendawo mamkhizi. Ngiyonkoza besikhupha. Hawu, kwenze njani? Uthe wena maseke sobe seseyarekhoda siposte ku-TikTok uzobona sotrenda kanjani. Okay, masuphinde uyabuza ngicela ukutshela igama licala ngo-A usho wrong and then masuyasho hawu yini into egcotshwa mina uthathe lapha uthola wrong uphinde ubuze esibili umgcobo kwesibili lokusengeni inoke. Cut. Okay, nice one. Sicela ukugqibela kaloko usipha umzuzu kanyana. Umzuzu nyana nje. Ewe. Speeding. Okay. Right, 3, 2, 1, action. Yabona-ke manje ngiyasehlisa. Ngiyavuma i-wrong into engayenza kuwena kwangamele ngikuthithele ngale ndlela engakuthithela ngayo. Ufinyela udakada lokuthi angibulala. Okay, cut. Baba, kunento ekumele ngitshele. Hayibo, obufungayo. Uyibala uba yini igala? Izolo zombili. Iprosa le ayivele. Ayingekho dalisi. Ngokuba kuthumani. Hamba. Oh, angishone njengesipikili. Isho ngazangalatela unkosikazi wami. Sihamba nenika lakho. Usibona sibele lapha emuva. Sihamba nenika lakho bakunika ikepini. Fithi yinika. Ileli nika lakho. Sophelile manje excuse me. Phambili. Azidlala. Siwahamba nobunika bakho. Uhambe nomfana. Ulando ephosa. Futhi uhlale ngaphambili. Bayazi nabo laba uhlala. Uphumile umvulela isigaba. Kunjani makunje? Hamba nobunika bakho.
Ilapho nje into. Kafaka kahle. Nazo uzovula yasebusuku. kunjani. Kwethu akwenjalo. Okay, so uzomqhamuka sikhombo. Kwakunkathi sisuka nje ngasuka siyabona la yiwengu lezi. Umlilo wamaphepha uyahamba manje. Yasona ngani konke yenzayo. Ngaze ngakuthanda baby. Ngicela umaskali sitona. Oh, okay. Okay. Imagine ibhekise phezulu. Like Tim. I bounce. Yeah, like Tim. Mama, you might be sure I put direct to the heart. Set up. Banye bayadla la. Oh, I think my keyboard, but soon my coach goes up, it's fine. Can you say? Huge difference. Alright. Mbali for the queen. Namanje kubi. Okay, Mbali for the queen. Some marshmallow for the soft. Ayiphi ngempela. Wow, still I'm selling. Party hard. My pipes. Sekudate uyazi sengiyenze wonke amalungiselelo ngithi umfana wami la upayipi kanye no softy marshmallow. 3, 2, 1, action. Hawu hayi. Hey, wazwa ngithusa mani. Yini kwenze njani sifiso? Wayinika manje kwawena manje 45 cent. Wena mobayipi ufunani ekhaya ebusuku? Hey, hayi bona. Ungabulali. Done. Okay, kanti ibe ningiqoqela abafowethu ngizobe ngiphelezele babumahlase nombeke reg. Siqoqa yonke into. Nembed sikhiphe ngaphandle siyalayisha. Siqedile. Danko. Bambilathi boy. Bambilathi. Ngiyadlala, wadabisa manje ngiyadlala.